Qhude lokusa salusukhala. Inhlansi yosize engeke isasiza nesililo sabalele asizwakalanga. Bebelindela ukukhala kwecilongo bevuke ngokwenzeke emandulo bezicobelele hleze emasisweni beziyobuya. Ngoba ukuthula kweqhude kufakazela ubumnyama, kanti ubumnyama kufakazela ukushona kwelanga, kanti ukushona kwelanga khona kufakazela ukushabalala kwezimilo kodade bethu. Kwamponjana basinikelile umthwalo wethemba bona bawuthulile. Bathi umthombo wempilo kawugelesi kamnandi okudlula mponjana bawaphuzayo. Ubafica bedla mponjana ezindaweni zokucisha ukoma kanti uma sebedla mponjana abesilisa emzimbeni yabo basina bezibethele. Usizi lwezinyembezi luhlele emahlombe samthwalo waphakade. Imkenenezo yesililo sabo ngokwabo bezithula ngamazwi bezivuma. Bathe ekukholweni babuya khona ukukholwa akukho. Bathi abefundisi bebebashumayeza ngenhloso yokulala nabo. Bathi kusizani ukubalekela ububi uma nasezindaweni ezingcwele ungcola kukhona. Bathi izihliziyo zabo zaphula ngamaselo othanda afike ebhala uthando emehlweni. Sakufa hambisa komphefumulo nezethembiso shabalalo kwamasolo ebonilanga. Bathi baphuza oludakwayo njengenhloso kusipholisa lamanxeba. Bathi nalamanxeba wasapholi ingakho bona besina bezibethele. Bathi ngisho bethola ukuthi bazithwele ngokwabo bayasihushula. Bathi ngcono igazi labantwana babo ligcwala ezandleni zabo kunokuba lichitheke kulomhlaba qhude lokusa salusukhala. Phansi komthunzi welanga ngibona owesifazane esifubeni egcwele izinyembezi. Uyifunda ivaliwe ukuthi ubekhihle sikanandi. Uthi mengakhala iqhude lokusa ezweni ngazi. Uthi ngokomoya nangokwenyama uzilile. Uthi emhosheni yosizi uzwa isililo sosana lakhe olwafela ibale elimhlophe. Uthi chitheka igazi labamhlophe ngoba iqhude lokusa belingakakhali. Ubhuqabhuqana ushabalala kwanembeza uthola kusana yena walingcaba ngenhliziyo. Uthi uselindele ukukhala kwecilongo hleze usana lakhe livuka. Uthi uzwa kuthuthumela umzimba uma icilongo lokhala qala kuneqhude ngoba kusobala nabalele bayovuka kusemnyama qhude lokusa salusukhala. Ezindleleni zobumnyama kunesililo sabalala ngesililo. Emhlabeni sabalilela bheka muva sabalibala sabisililo sasilibala bona ngokuthula balalanga. Bafa bephakamisela izandla phezulu ngenhlaso yokucelela uxolo. Eyabe indaba yokuhlukumezeka beze besweleke kayigqizwanga qakala vele nokuchitheka kwegazi sekuyinsambatheka umchilo wesidwaba. Isililo sabesifazane belila sahuba. Ngephimbo linye bekhala wongazi ufunge izingilosi zisiculela amagugu sakusidabukela. Zivula amaphiko sakusikhusela kule nyathuko yobumnyama. Selokhu sagubazela inyanga thina okusithwa ithunzi lobumnyama ngisho ukukhanya kwelanga kasikuboni ngoba vele sidavuze bomnyameni. Qhude lokusa salusukhala. uPheh imbongi.